Hayibo, vuka malume. Hayibo walala buhlungu. Ifike izolo mfethu. Sandile ngiyasaba ukuyivula. Uma ukuthi ngempela uGumede akayena-ke ubaba wami, kusho ukuthi impilo yami yonke yobe kade iyamanga, semele ngiqama phansi manje ngibheke ubaba wami. Bafuna laba la. Ngicela, ngicela uhlise umoya. Ayikho mhlawumbe inhlanhla evelayo ekutheni kutholakale Inhlanhla uSabelo. inhlanhla yokunukani. Inhlanhla eqhamukaphi? Yonke into ibihamba kahle ningafiki niyala ekhaya kwafika nina yonke into iyabheda kunje nje nje manje nini imisebenzi yenu kunje yinini? Awugade ulimi lwakho mngane. Yazi uma ngubane lento ayenzile. Ayenze kuwena nomfowenu. Ayithetheleleki inhlobo. Ngimkhohlwa kanjani ngempela uma ngubani? Vula Anele, ngicela bandla vula nje. Uthola iqiniso kade ulifuna, vula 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 ntombi. Thi 99.99% ma. Ibizwa ngento nje. Mbambe loyo, mbambe loyo. Buya imali imali. Lo Sabelo lo nimfunayo. Mina lo ngimbonile la emgaqweni u-R34. Wena ungayindawo. Siyabuya. Mina bengiqhamuka lapha. Ngehle ngambonile la. Thesuko obengena. Into engicabanga ngicela ukuthi sehle sona singene simbheke yonke le ndawo. Bafo. Hayi. Akujwayelekile ukuthi ungathola umuntu ehayikha kule ndawo ubheke yini? Uqhamuka. Hayi. Ngisuka khona la endaweni. Oh. Nje umuntu ade eqalile lokhu ehambe ehambe ngizama ukuthola umuntu ozongicosha. Oh. Nathi sakhulela kuyo-ke le ndawo. Yikho phela ukuthi umuntu usazinza le kwelikabhanana. Wena ulubangisile. EClermont. Mhm. Yazi. Umbhemu ngeke ukholwe mina isonto ngibe nalo. Awu. Kwenze njani? Shayisa imoto yami lapha kodwa kudunusa. Hawu. Aboshwa. Kahle wena. Yabona nje ijele yindawo engayifiseli umuntu mina. Lapho bengitshela ukuthi ubulala umuntu. Cabanga lo muntu bengithi ngimbulalile mina umalume wendodana yami. Hey, usuyangidida-ke manje awukahle. Usaphila umuntu okhuluma ngaye? Mhm. Usaphila. Ngazi noma umphakathi usafuna ukungishaya. Bufika ekhaya umphakathi bafuna ukuzongihlasela. Ngakho kufika abanye obhuti baphethe ibhamu. Dubula ibhamu le emoyeni. Bathi bawomalume bami lapha. Obhuti lapha. Ngeke bafo, ngeke. Ake siyeke lento asenze kanje. Awuzame ukuthi uphume omncane. Hayi, ngeke awuzame ukuphuma. Ah, ngeke ngikwazi nje ukuhamba nomuntu engeke ngize ngimethembe, umuntu omguludo ombulali. Ngethembe ubona Hayi, hayi, hayi. Bafo. Phuma. Ngeke. Mnyango. Phuma emotweni yami. Bafunga. Phuma emotweni yami. Phuma. Hawu, ngeke ngiyimele mina leyo nto oyenzayo, ngeke. Vala isicabha sami uphume uhambe. Vala isicabha uphume uhambe. Vala isicabha. Vala isicabha sami. Ngifuna eClermont. Vala isicabha sami. Ngifuna umama eClermont. Ngifuna umama eClermont. Ngifuna umama eClermont. Ngiyacela ungafiki. Ungafiki. Anele, usuyajabula ngoba phela iqiniso liphumile manje. Hmm? Hayi, wegogo. Mina sengibonga khona ukuthi umndeni wethu uzohlala ukuthula manje. Hayi. Ungajahi nje uye lapho. Uyeyisa lo mntwana. Uhlaza futhi enjalo nje. So ngaphambi kokuthi kuhlaleke la ekhaya ngoxolo, kufanele lwamhlawula uma wakhe. Hayi gogo, asikho isidingo. Sengixolele mina Anele. Nontombi, musuba utamatisi. Idelelile lengane. Ikuhla. Ikuhlazile futhi. Akukona nje ukuthi kuthukile kuphela. Ithuke even abaphansi bala ekhaya bakaGumede. Yeyisa lengane. Kube yiphutha kodwa gogo. Kube yiphutha. Hayibo. Wentombi. Wena lengane uyayona wena lengane. Ngeke izikwazi ukufunda ukuthi empilweni kunjani. Kodwa gogo Noma ugogo uqinisile. Nginihlazile la ekhaya, ngakuhlaza isibongo sakwaGumede. Ngakuhlaza nawe ma. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa nani bafethu ngokuthi nginibiza ngamagama engasiwona. Ngizoyenza futhi lento othi angiyenze gogo. Yes. Kuhleke lokho. Sithando sami. Ngicela ungakhali. Leso manje somtholo Sabelo. Somthwani ngishukela. Somthwani ngishukela Sabelo ngamele abe simthwele kumanje. Somthola, khululeka wena. Kumele senze ukuthi sihlalele ethembeni. Ngizocela la ukuthi uyocambalala mbijana. Sophela iy'nsuku ey'mbili phela ungalali. Ngabe uthi nje quthu. Ngakho kahle sho indaba zokulala. Kwazi ba ukuthi kwenzakalani ingane nomama la ikhona. Mhlawumbe khona into embi nje simhlakalele ngoba silathi. Cha cha Themba, ungakhulumi kanjalo. Ayikho into ezokwenzeka kuSabelo. Uzobuya nje la ekhaya ephephile. Lalelani, kunabantu esibathintile la esibaziyo abazosisiza ngalokho. Bayabheka. Ngithi yabona-ke, yonke into izolunga. Ngicela Bese kuba khona lezi iy'cefe ey'mbili okufanele sibhekane nazo uma ngubane benoXoli. Hhayi. Gogo ngiyacela angifuni ukwenza lawo magama njengamanje. Hey. Sanibonani. Hlaza. Bengicela ukuthi ningibuyiselane. Asimuntu ephethe lapha leso. Nginikeze umntwana wami. Thembi. Khuluma. Hayibo ngiyayazi phela indawo. Ehhe. Ehhe ngiyayazi le ndawo, ngiyazi uSabelo sombhekapi. Hambani vele. Baba cunga mpela, ngicela siphuthumeni, ngiyamazi uSabelo somthola. Sambeni. Vungani, sambeni. Ya. Kanti usifihlela? Ya, ngiyafunda indaba. Yazi angikholwa namanje ukuthi sonke lesi sikhathi ungaze ungifihlela indaba engaka. Bengicabanga ukuthi mina singabangani. Ukhuluma ngani? Hawu, ukuthi niyahamba la eClermont seniyashiya nomndeni wakho. Uyibone phi leyo nto? Hhayi-ke, akusikona ukuthi ngibone phi, ngiyayibona nawe uyayibona le nto. Niyahamba nina nomndeni wakho niyashiya la eClermont. Hayibo, hayi. Hayi, ngicabanga ukuthi iphutha leli. Kanjani akukwazi kube iphutha, uyabona nje nawe, uyazibonela. Ngiyakutshela izwa ngami iphutha leli. Yazini, sacela ungigadele impahla zami ngiyabuya yazi. Manje uyaphi? Ngiyabuya. Uyaphi? Ungangibone. Kodwa ifoni yami Zandile. Uyazi angiyikholwa indlela uXola asidayise ngayo. Awungitsheli, ubani ungadayisa abantu imva yonke into esimenzele yona? Phundla phundla ngempela le ntombazane. Yazi ubani umuntu ongavela adayisa igazi lakhe nje? Kuyoba nje lesiphuphu esuxola kuphela. Akekho phela umuntu ongenza into efana nale. Baphoyisa. Manje uyimisela usigcina la kuze kube nini? Siyawazi amalungelo ethu esayitshela. Hey, thulani umsindo. Mfana wami, usangabakhomba labantu. Ibona la. Ibona la bathatha uthe mkhulu. Unesiqiniseko salokho? Yebo ngiqiniseko. Ibona la. Hayi madoda, kubuye ngazi ukuthi nisazohlala-ke iy'nsukwana la. Khona icala eselingenile langenela nini? Lungile mfana wami. Ma! Mana! Hayibo, mana. Yini? Ungibukisa le nto lena. Yini? Uba ngempela lo nesibindi esingaka ma sokuthi adayise umuzi wasekhaya. Uskema abantu ngomuzi wasekhaya, isibindi esingaka sokuthi uskema abantu ku-social media ngomuzi wasekhaya pho. No, ngeke kwazi. And I'm sure futhi labantu laba ajwayele ukuskema abantu vele because ngiyabazi ma Sandile. behlezi beyenza Sandile. le nto le. No ma, kumele siye kwa-Cause FM siyimemezele lento leyo, sisho ukuthi khona umuntu oskema ikhaya lethu. Akusona iscam. Ini mana? Ngiyawudayisa umuzi. Angisakwazi ukukhokhela. Yangihlula. So ngibona ukuthi ngcono sithole ikhaya elithe uma lincane kancane, uyabona? Hayi lincane kakhulu kodwa lincanyana. Engizokwazi ukuthi mina ngilimele ngilikhokhele. Mhlawumbe kuzoba nzinyana kodwa khona sokwenza kwenzeke. Kuzolunga. Kuzolunga. Kuzolunga mntanami. Kufanele ngabe ngicabange kangcono. Nami yazi. Angazi bengicabangani. Sonke lesi sikhathi yazi bengicanga ukuthi usithawe isiphuphu. Bengazi ukuthi wena isiphuphu kangaka. Isiphindwe kayishumi. Lala wena ngubani? Silana nje ileli qhinga lakhe elibhedayo. Kwamanje mina ngixabene namawele ngenxa bani? Ngenxa yakho. Ngihlangana mina nokuthi uxabene namawele. Ngihlangana Lalela-ke. Lalela ngitshele. Usitha ake alinge nje angincishe ukuthi ngibone uNosi zokukhombisa. Uzokwenzani? Uzokwenzani mangubane nkosi yami? Angeke ngize ngingabaze. Ngizoqonda kuma-social worker ngifike ngiwatshele ukuthi wena awumzali walutho wena awukwazi ngisho ukugada ingane iyodwa le. Ngizokukhombisa. Wokuzame. Yini? Wokuzame Hey, wena. Wena wena. Hey nina. Ngithi thula umsindo ngizama ukucabanga la uzokwenzani? Mangingafuni ukuthula umsindo uzokwenzani? Ngicabanga la mina. Ngizonivala le mlonyana wenu. Nozanizamula ngala mehlweni. Shukela ngisiqiniseko ukuthi ukhona khona la ngibonile mina evidweni ikhona la khona. Akuyena lo? Ngathi uyena nje uSabelo. Uyena malume gijima malume uyena. Uyena. Sabelo! Yima Sabelo. Uyena. Malume yima. Wele. Sabelo. Hey. Wele. Sabelo. Mntama. Ngijabule ukubona ukuthi ukahle. Yebo kade sikufuna phela. Ungifunelani ngoba ngilahlekile? Wele kodwa ufunani lana ubekwa yini lana Sabelo? Ufuna umama mina. eThekwini ngiyofuna umama wami. Kulungile. Asingene emotweni sihambeni ngiyacela. Woza. Hawu. Moto yabani le? Obani lami ngingena emotweni nabantu engingabazi mina. Khuleka Sabelo, hayi ngingabathemba. Ngibathemba. Uyabona-ke? Ngibathemba, angibazi. Ngcono simshiye. Ufuna ungenzani? Ufuna ungenzani? Ngcono simshiye ngempela ngoba kusobala ukuthi Wele. Ima, awufuni ukusheshe ufike kuMatuma? Uyafuna ukusheshe ufike kuMatuma? Woza singene emotweni nathi siya kumama, sohambisana. Woza. Mama. Siya kumama. Sobona ukuthi mama ngasathi nami ngifuna umama. Asihambeni. Asingene emotweni ukuze sisheshe sifike kumama. Uhamba ngenyawo uzophuza ukufika kuyena. Asihambeni, woza. Woza. Ngunyoko lume, uphephile la. Umhlabisi. Qaphela ingubo yakho mshana la. Themba, abantu. Hayi, hayi, khululeka, khululeka. Ngeke bakwenze lutho. Sesangimama. Yeah. Ufuna into yokuphuza? Nale aphula la. Kusofule. Kade ulambile? Kodwa uma yenza kanjani ngampela le nto? Sasisinqumo thina angasitsheli. Yabo mina guys, angeke ngikwazi ukuhamba bani. Angifani. Angeke ngikwazi bani. Eyi, bantabami, bengazi ukuthi nanomuzi futhi nizowuluza. Ayi. Ayi. Ma, besacela ukuthi uhlale phansi bandla. Ingane zami bengithi ngizonitshela. Ma, sidecide ukuthi thina sobathathu sithathe imali yethu sinike wena. And futhi mama, ungasho ngani mama, vele sikunike yonke imali ukwazi ukukhokhela umuzi mama. Ingane zami yazi ngiyazi ukuthi benifuna ukungisiza ngey'mali zenu, ngiyabonga futhi. Kodwa ngisho seyihlangene iy'mali zenu angeke zingikhiphe lolu bishi engikulona njengamanje. So, kunzima kunjalo, bekumele ngithathe isinqumo esizoba ngcono futhi nasonke la endlini. Ungawudayisi lo muzi ngane zami. Kuzongifaka kakhulu ekweletini. Ngenze ngale mpilo lehle. Sipho, Anele. Komele niphume nasesikoleni St. Julian's lesi siphezulu nifunda kuso. Niye kwesiphansi ngezinga kabi kabi kabi. Mina njengoma wena ngeke ngize ngivume lokho. Ngeke ngize ngivume lokho. So imali leni eniyishiyele ubaba wenu kulungile igcineni yini. Sici. Kodwa ma uyazi ukuthi Kuzoba right, kuzoba good. Hayi, wesiyazi. Nampa Nkosi yami. Nkosi yami ingane yomntanami. Awu Nkosi. Awu kwabe. Yeyeye mnguni waze wangibheka baze bangibheka Nkosi yami namhlanje omaduma. Awu ingane yomntanami Nkosi yami. Awu. Awu kodwa Nkosi yami. Awu kodwa Thembi. Sabelo. Awu naze nasebenza. Awu naze nasebenza Duma. Naye nasebenza kanizomlingani Thembi. Unjani kodwa? Isimo sakho sibona sinjani? Hayi ukahle gogo, kade sesimphuzisela amaphilisi akhe ukuze sidambise isimo sakhe. Awu Nkosi yami siyabonga Nkosi yami ukuthi akashaywa nganayinyoka kanokuthi nimtholaphi. Awu boduma ke ningisizeni bantu abami. Sizani ngane zamlingani. Phela ngeke siqhubeke nempilo makunjeni. Hayi akabe ngcono bo umntwana ngisizeni. Hayi sesiyosuka la kusasa ngofifa. Kuseni. Alright, kulungile manje ngisho ukuthi noma ngibe ngiyoqoqa iy'mpahla ngizosase ngiqoqa nezakho Sabelo. Cha, wena uyindawo. Hawu, kodwa malume Exoxisiwe Thembi. Akuhloniphe usiko. Phela wena usuphendelelwa umndeni omnyeni wakho. Kodwa nje ubhuti wami uyangidinga, singamawele sinosabela nikwazi usihlukanisa. Usabela usezandleni ey'phephile kakhulu, Thembi. Akukho ofuna ukuyikhathaza ngakho. Wena nje buyela laphaya emzini la ugane khona. Uyokwenza konke ofanele ukwenze njengomlobokazi. Hlala lapha.